Sekucacile ukuthi kufufusa umbango ngesihlalo sobukhosi baKwaZulu. Lesi isitatimende esikhishwe nguNdunankulu wesizwe samazulu iNkosi uMangosuthu Buthelezi. Ubebambe isithangami sabezinda esigodlweni Kwakhangel'amankengane Kwanongoma enyakatho yeKwaZulu Natal. USimphiwe Makhanya ubekulesithangami. Angibonge kakhulu bese ngibingelele nakumbukele ekhaya ngisho ke ukuthi uNdunankulu wesizwe saKwaZulu umntwana okwaphinda ngena usanda ke kuba nesithangami sabezinda nalapho khona ebazisa ke isizwe ngeza kamuva ezenzakalayo eNdlunkulu. Shenga sikubingelele sikwamukele endabeni bese siyakubuza Shenge ukuthi ngokubona kwakho ukubalulile la esitatimendeni osikhiphile ukuthi kubukeke ngathi impela ke manje seyibhekene ngeziqu zamehlo lolu daba lokuthi ubani okufanele ahlale esihlalweni sobukhosi lungaxazululeka yini ngaphandle kokuthi kiwe enkantolo. Bengaxazululeka ngoba izolo besinomhlangano nesilo nomntwana wakufihla inqindi umntwana uFilmon kaTshela indoda kaDinizulu nabameli empeleni kuleli gqinzi lecala kukhona incwadi ezabhalwa abameli laba abamele isilo nohlangothi lwaso lapha babecela khona ukuthi udaba likhishwe enkantolo lukhulunywe. Abameli babo umnumzana Thusini bathi bona cha baphikelele kuba vele icala lenkantolo baphinda futhi babhala basho njalo. Ngakho kusho ukuthi ayisekho enye indlela. Ingakho ke izolo sengimangala mase kukhulunywa ukuthi mina ngicabanisa ingane zendoda ngoba isilo bengathi sizoya kwakhetha umthandayo siyobona nodadewabo umntwana nombuso ozola Ndunankulu madlamini bona laba abamangalela isilo noluhlanga ukuthi singakulo. Kodwa manje na ke ngase ngisikhumbuza isilo ngathumela abantwana beNkosi umntwana seyibindini oyena PA yengonyama nomntwana ososuthu umntwana umuntu kaphiwana ngathi abavuke thatha inkokusa baye lapho isilwe besikhona basho ukuthi ngomthetho uma laba bantu sebengena enkantolo futhi ngazi ukuthi bacela ukuthi le ndaba ikhulunywe eceleni abazi bakuvuma lokho akuhambelani nomthetho ukuthi aye khona umqashisi nje kuphela. Kodwa kuyangimangalisa ke lolo daba abantwana bathi bangene khona lapha ekhaya belikhuluma khona lapha Kwakhangel'amankengane nesilo isilo ke nempela bathi futhi sawamukela ngomoya omuhle lokho nami ngasibona futhi ekufikeni kwami ngemuva nakimi sashukela kahle ukuthi sibonile nazi ukuthi kuyiqiniso lokho bengisho ngoba nommeli uthelo ummeli omajaji okuyena obezokhuluma nathi ngalezi indaba uthe bengiqinisile impela ngokomthetho bengafanele isilo siyobona nomntwana nombuso. Sokalesa sithokoza kakhulu ngesikhathi sakho. Thokoza kakhulu mkhulu. Okay basibusele intambo kona eGoli.